Sanibonani. Ninjani niyaphila bafowethu? Asethembe niyaphila. Asethembe niyaphila. Namhla ngiyanibingelela, mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Ntambama nje siyabonga maniphila bafowethu. Ngiphinda ngamukela ama new subscribers ku YouTube. Ngiphinda ngamukele nama new followers ku TikTok. Kanjalo ngine Facebook page Mfoka Mkhonza. Amagama ahlukene, ungena nje ku Facebook ubhale Mfo uthi ka bese uthi Mkhonza. Uzongithola khona ke lapho iFacebook page yami leyo. Uzobona nje nesithombe sami se-MK Party lapha yana la ngigqoke khona i-t-shirt e-MK Party. Yeah, so ngithanga angikusho nalo, ngiyabonga kakhulu ke guys ngendlela ningisupporta ngayo. Namhlanje ngithake ngenze le video le specifically ukukhuluma about i-KZN legislature noma isishayamthetho sakwaZulu Natal. Ngicabanga sonke sizokhumbula ukuthi okhethweni olwedlule ma-national and provincial elections ka 2024 May 29 May, MK Party yasebenza kahle kakhulu, yasuwina isifundazwe sase-KZN. Kodwa ngenxa yemkhoshosho ethile kwagcina kuwukuthi i-MK Party inikwa u-45% yi-IEC. Ngithi angikugcizelele lokhu ukuthi asikakhohlwa, futhi ke nabantu akumele balibale ukuthi i-MK Party yasiwina isifundazwe sase-KZN. Ubufakazi baloko ngisho sebeyirobha i-MK Party, kodwa yakwazi ukuthi beyirobha kunjalo igcina iphelele ku-45%. Yayizwa leyo nto, okusho ukuthi kahle kahle ukube bekusetshenzwa ngeqiniso i-KZN esikhuluma nje ngabe iphethwe yi-MK Party, kodwa ke ngenxa yokuba sezweni lamaqili i-MK Party namanje ayiphethe i-KZN. Kodwa sekuseduze ke lapho siya khona. Ngithi ake ngizokhuluma ngaleso simo leso njoba cishe sibonile last week ukuthi i-MK Party iyathebula i-motion of no confidence noma ukungamethembi ubaba uThami Ntuli oyena premier wase-KZN. Nakuba ke ingaqhubekanga ke leyo motion, kodwa kunalokho kuye kwa-debatewa nje kwase kuba ukuthi isikhathi asikho enough sokuthi kwenziwe yonke into, and then ke uSpeaker wase ephushela ke lolu suku ukuthi leyoba lapha kuyi-15 December 2025. Shothi nje ngeyi-15 December 2025 kuyobe konakele isishayamthetho sakwaZulu Natal, kuyobe kushunqa uthuli. Yebo, ngeyi-17 December nathi la eMkhondo sobe sine by-election, kuyobe kushunqa uthuli lapha eWard 14, kodwa kangekho lapho. Sikhuluma nge-KZN. Ake sikhumbuzane nje ukuthi sime kanjani isimo sase-KZN legislature kuze kube manje. Njoba ke i-MK Party yanikwa i-IEC u-45% esikhalayo kodwa ngawo, kodwa ke iyona official result esanikwa yona si-MK Party, kwathiwa sithola u-45%. Kwase kuthiwa number 2 kube i-IFP ngo-18%. Can you imagine buka le gebe between number 1 no number 2? IFP yathola u-18%, i-ANC yathola u-16%, kwathi number 4 kwaba i-DA yathola u-11%, and then emva kwe-DA kwaba i-EFF ngo-2%, and then lastly kwaba i-NFP yathola u-0.56%. Mina ngizokurounda off ngithi 1% ngamabomu. So into kanjalo shothi nje sikhuluma njengamanje ke kukanje
lo 45% owatholwa i-MK wa-translator kuma-seats awu-37. Sinama-seats awu-37 njengamanje lapha esishayamthetho sase-KZN. 37 i-MK Party leyo. And then lo 18% owatholwa yi-IFP wayinika ama-seats awu-15 e-legislature noma esishayamthetho. Lo 16% owatholwa yi-ANC wayinika ama-seats awu-14 e-KZN. And then lo 13% owatholwa yi-DA, i-DA. No, kunephutha engilenzile la. Yes, right. I-DA yathola u-13%. Loyo 13% we-DA wayinika 11 seats. Yes, wayinika 11 seats eParliament. Right, yeah. Bese kuba i-EFF. Lo 2% owatholwa yi-EFF wayinika ama-seats awu-2 eParliament noma i-National Legislature. Okuwukuthi-ke okugcina kwaba yi-NFP yathola lo 1% engikhulume ngawo. Okusho ukuthi 1 seat. Zimi kanjena-ke izinto. Buka-ke e-legislature noma lapha esishayamthetho sase-KZN le itulo ebezilwelwa yilamaqembu esewonke ziwu-80. 80. So mangabe kubukwa-ke la njengoba sengichazile ukuthi ngalinye iqembu lithola ama-seats amangaki. Babese bahlangana-ke bahlakanipha mabesho bona bahlakaniphile. Laba bawu-3 kwaba ilokhunyani IFP ethola ama-seats awu-15 yahlangana ne-ANC ethola ama-seats awu-14 basondeza ne-DA ethola ama-seats awu-14. Sho ukuthi 15 seats we-IFP, 14 seats we-ANC, 11 seats we-DA. Yayizwa leyo nto. Bahlangana bathi no. Ngeke sivume ukuthi lesifundazwe sase-KZN esiphathwe yi-MK Party. Asihlanganiseni lama-seats wethu esiwatholile. Yayibabhokile MK Party. Kodwa labantu laba esikhuluma ngabo boyi-3 abezwane siyawazi umlando wabo. Akekho ongawazi umlando we-IFP, DA ne-ANC. Azizwani inhlobo ne-ideology ayifani. Kodwa ngalelo langa i-MK ibabhokile ngenduku. E-KZN bahlangana. Bavalela endlini bathi asihlanganise lama-seats wethu. Mabe wahlanganisa-ke lama-seats wabo enza 40 seats. Yayizwa leyo nto. Bathi okay sesinama-seats awu-40. Right, okusho ukuthi manje ngale kulamanye amaqembu asele ngaphandle. Kusele ini MK Party, EFF ne-NFP manje. MK Party ina 37 seats. EFF ina 2 seats. NFP ina 1 seat. Right. Ukhumbule ngale bano 40. Kusho ukuthi manje into eyafika emqondweni wabo ukuthi umuntu wokuqala manje kufanele simvalele ekhoneni ukuze sibuse lesifundazwe yiloya onesithe yodwa okuyi-NFP. Bayivalele ekhoneni ke-NFP baze bayinqoba ngendlela abayinqoba ngayo i-NFP. Yavuma ukuthi isithi yayo nayo ijoyinise kulo 40 seats. Kwase kuba u41 seats kanjalo ke. Nangempela ke basithatha isifundazwe sase-KZN basiphatha. Uyayizwa leyo nto? Kwaba into kanjalo. So now inkinga ke khona njoba sengichazile ukuthi amaphathi lawa u3 awezwani. Uyayibona? Awezwani awanayo into acommon ngayo. Uyayibona ahlukene. Kodwa ngenxa ye-MK ngizokuphinda lo yakhona ukuthi benze ukuthi bahlangane baba izitha against i-MK Party ukuthi noma sekuthiwa kanjani ingasiphathi lesifundazwe. Uyayibona? So zenzekile ke izinto ke kulo 1 year njoba manje nje sekuphela unyaka bephethe. Hayi. Zikhona izinkinga. Sizibonile ezinye zenzeka recently. Esinye nje isibonelo ilesenzeke recently lapha eMkhanya kude municipality. Sibonile ukuthi kwenzakaleni lapha. Bekhipha imeya ye-ANC kabuhlungu.
laba be-IFP bafake yabo. Kodwa manje ngizwile futhi engathi kuphinde kwabonwa kwakhulunywa kuthiwa hey ngeyilunga lento ayibuyiselwe le meya ye-ANC lapha eMkhanyakude uma kuwukuthi izinto kufuna ukuthi ziqhubeke zingalendlela. Labantu laba bezwani hayi ngoba mhlambe benekhe ngeCountry no. Hayi ngoba benekhe neCountry banekhe namaqembu wabo ukuthi iANC yethu, iIFP yethu, iDA yethu yini engayibhenefitha la. Njoba sibona ke. So iMK selo ihleli yabukela nje. So ithe isuku iMK party yathi iMK party no sesifuna okungokwethu ke manje. Njoba ke seyifaka le motion of no confidence ukuthi lo premier okhona njengamanje KZN ubaba uNtuli akufanele ngabe ukulesitulo sekubonakele nangeindlela enza ngayo akayiniki confidence enough iKZN ukuthi kufanele ihole umuntu ofana naye. Kodwa ke futhi noma ngabe ke kukhona izinto ezinhle ngoba khona laba abasolo beqhamuka bathi hayi ubaba uNtuli bakithi uMphemba uphethe kahle KZN sekufanele ukuthi nje sibe behind yena song. No bafethu ake singenze nayi scenario noma nayi example. Imagine a car dealer isitolo esidayisa imoto sithi kune competition kunabantu abangenela le competition bawu6 mabengenela le competition kuvote makuvotwa umgomo wale company uthi kufanele okungenani umuntu athole 50% or 51% ukuze athathe le moto mangabe kungekho itholile leyo lokhunjani leyo 50 or 51% ayiphumi le moto la garage. Mhlambe ke makuukuthi kukhona abavumelanayo kubo laba bawu6 abangenele lokuvotwa lokho noma le competition beniko yedwa mhlamba amavoti wabo mhlamba imoto le ngaphuma kwenzeka into efana kanjalo ke KZN akuwinanga muntu ngokwe IEC kodwa iqembu laliphezulu yini MK party ngo37 seats kwaba into efanayo. Kodwa ke manje mabehlangana ke laba banika instead of kunikwe lo phezulu okukuthi vele wena ndoda uthola ama-seats amaningi awu37 sicabanga ukuthi sonke asisupport sinike wena ukuthi kuze le moto iphume lapha ekhaya abakwenzi lo babuka omunye abangamnika kubo laba baluze kakhulu okuyi-IFP nama-seats awu15 bayinike i-IFP yaphatha njoba ino premier njengamanje i-IFP ubaba uNtuli njengoba ke le moto sekufuna iphume la garage i-driver ubani iphuma la garage i-driver ubaba uNtuli uMphemba uyena premier njengamanje kodwa umbuzo uthi baba uNtuli uyiwinile invele le moto iqiniso lithi cha angikayiwini kodwa ngokuxoxisana nabafowethu esiluze nabo sishawa yilo oyi-MK party basavumelana sikhonile ukuthi sigcine sivumelana ukuthi ayi-drive yimi le moto. So in short ngifuna ukuthini ekhanda likababa uNtuli noma ngaphezulu kwekhanda likababa uNtuli uThami Ntuli kusahenga into ethi usesihlalweni esingakufanele awuwinanga. Uyayibona leyo nto. So ifa le MK party enikwe lona abantu base KZN okuthi iphathe iKZN ubaba uNtuli ulithathile lelo fa labangelakhe ehlangene nabo bonke abamlekelela ku-IFP ku-ANC naku-DA kanjalo ne-NFP ngendlela abayivalela ngayo khona. So iqiniso nje lelo elimsula. So ingakho ke MK party manje no sesifuna ke okungekwethu manje ikufuna kahle kodwa hayi ngokulwa nangempi ithi ifaka emotion of no confidence inge-15 December. Nakho ke okwenzakalayo njoba sengichazile ukuthi i-IFP DA ne-ANC bemindawonye banama-seats awu40 mabendawonye okusho ukuthi ngapha i-MK isazimele yodwa no37 seats wayo ne-EFF isathulile ithe du nalo 2 wayo wama-seats asikezwa lutho bese i-NFP ke yona seyivele ibonisile ukuthi nathi asikho happy si-NFP ngalo premier okhona manje uNtuli ibekile ke izinto zayo ekhala ngazo
i-NFP okusho ukuthi ngasho nje ngithi i-NFP kule motion efakwe MK Party yokungathembi umphembo uNtuli. I-NFP ithi yona noma ingakaveli public but ithi yona ayimthembi vele uNtuli okusho ukuthi thina sesingasho sithi i-NFP izovota ne-MK Party ngendlela esizwe ikhuluma ngayo i-NFP. Abantu esingabazi ukuthi bayomisa kanjani i-EFF. Asazi ukuthi i-EFF ngoba i-EFF akukacaci ukuthi iyangena yini kulabo abano-46 abaphethe kumanje noma izochuza ngapha ku-MK Party ivote ne-MK Party kune motion. Asikezwa lutho kodwa with the look of things indlela i-EFF ne-MK Party esisebenzisana kuzoba nzima. I-MK Party isanomsebenzi onzima ukuthi ishelisise kwi-EFF ukuthi uma ngabe thina njenge-MK Party sithatha lesifundazwe wena EFF yini ozoyithola kulesifundazwe. Uma i-EFF yaneliseka ngeoffer ezoyithola ku-MK Party i-EFF izovota ne-MK Party izonikeza i-MK Party lo 2 seats. Uyayibona? Mangabe i-EFF ivuma ukunika i-MK Party lo 2 seats okusho ukuthi 37 plus 2 ubani loyo ku-39. Yebo? Bese kuba i-NFP njengoba sengichazile ukuthi i-NFP already yona isivele yacacisa ukuthi ayimthembi ubani uNtuli. So sithemba ukuthi izobonisa nasevoteni ukuthi ivote nani na ne-MK Party. Okusho ukuthi ke mangabe kwenzeka ngale ndlela engichaza ngayo kuzoba i-draw kanje. Yabo? Ngapha kuzoba i-IFP, i-ANC, i-DA. Ngapha kube i-MK Party, ne-EFF, ne-NFP. Yabona ke ukuthi manje sekuyoba inkinga ngoba i-draw le iyosho ukuthi manje sekufanele kube nokuthile okwenziwayo ukuthi kube khona abawinayo. Yilapho ke i-MK Party ifuna khona ukuthi ngale lalanga kuvotwa kube nalento okuthiwa i-secret ballot. Okusho ukuthi wonke umuntu oyobe vota ngalelo langa i-MK ifisa ukuthi akavote ngokuyimfihlo akhululekile azivotele ngendlela yakhe. Yilapho ke i-MK Party izoba nethemba khona lokuthi mhlambe even kubo bona laba abangale ngaphesheya komfula singathola abathile abangavota ne-MK Party. Ithemba enalo i-MK Party asazi kodwa okukhulu nakakhulu kuyodependa ematafuleni njengoba sikhuluma nje ngikholelwa ukuthi basematafuleni njengamanje onke ama-political party aneyituro lapha e-legislature i-KZN asematafuleni kule insuku ayadingida ukuthi ayashelana mangayibeka kanjalo ukuthi makufika le 15 kube sekucacile ukuthi sizohamba nobani sim-offerisha in and all that. Asazi yozala nkomoni kodwa mina ngokwami njengomfo kaMkhonza ngiyafisa ukuthi i-EFF icabangisise kahle. Icabangisise ijule futhi i-EFF ngoba siyawudinga lo 2 seats wayo futhi siyadinga ukuthi lapha eKZN i-EFF ibe nalo iqhaza ezolidlala ukuthi lesasifundazwe lesiya siphume emandleni eGNU ngoba iGNU ne-EFF ayizwene neGNU nathi siyi-MK Party azizwene neGNU asikho happy ngeGNU. So i-EFF ayicabangisise kahle ibuyise nje eceleni inzondo enayo mhlambe nge-MK Party nangoZuma. Kuke kucatshangelwe abantu manje abadinga lokhu abakuvotela okulapha ku-MK Party. So i-EFF siyafisa ukuthi engathi ngakusupporta lokho kwafunwa abantu. Ibe nje neqiniso lokuthi fine si-EFF nathi sathola lo 2% kodwa iqiniso lewukuthi fair indaba yokuthi sinika abantu base-KZN umbuso abawucela banika iphathi enkulu okuyi-MK Party ukuthi ibuse lesifundazwe. That's it. I-NFP kanjalo nayo yenze kanjalo. And then ke kuzobe sekuyabonakala ke ngale kulawa amanye amaqembu ukuthi lesithe yodwa mhlambe singayithola ku-DA mhlambe singayithola ku-IFP noma singayithola ku-ANC kuzoba nzima kona. Kodwa sazi yozala nkomoni. Ngifuna ke siphawule ngalo ukuthi wena uthini uyibuka kanjani le ndaba yange-15 December. Uyibuka mangabe kukhona la engikukhulume wrong noma iphuthe engilenzile
amaphutha ayenzeka bafethu. Nami indlela le engichaza ngayo engi-understanda ngayo lokho kuzokwenzeka nge-15 December nangendlela engi-understanda ngayo ukuthi ama-seats emi kanjani njengamanje KZN legislature. So mangabe uzwe ngathi ngenza iphutha lapha nalapha, unelungelo lokuthi ungene la comment section ungilungise la ngenze khona iphutha. Kodwa futhi uphinde uphawule ukuthi uthini umbono wakho wena ngani na ngale vote of no confidence, le motion le efakwe i-MK Party yange-15 December. Ufisa ihambe kanjani? Uyafisa ukuthi ibe khona noma asikho isidingo? Mawuthi asikho isidingo sokuthi ibe khona le debate nalokuvota ngale 15 usho ngani? Mawuthi akube khona usho ngani futhi? Ake sidingide le ndaba mfethu umfoka Mkhonza lo. I-KZN ngasho mina ngithi i-MK Party siyayidinga. Wena ke lapho ungilalele uthini? Ngabe i-MK Party i-KZN ngayiphatha ngale ndlela abantu abayivotele ngayo, noma uthi hayi vele bekufanele iphucwe i-MK Party amandla bekungenasidingo sokuthi iphathe? Uthini? Banikwe abantu base-KZN abakucela evotini noma cha? Umfoka Mkhonza lo. Ngiyabonga ke bafowethu, asihlangane kuma-comment. Ngiyabonga ukuthi ningene la. Thank you so much.